Jabulani sesingabantwana abenkosi sesinofakazi silubonga laluthando baba umsindisi wethu sesimazi. Sanibonani bazalwane egameni lika Jesu. Okhulumayo umama Khanyisile Myeni. Nizokukhumbula ke lobuso sithandwa sisacula lapha kuncandweni Christ Ambassadors. Phinde futhi ngicule with my husband ubaba umzwakhe Myeni. Yes, today it's me. uNkulunkulu has upgraded us. Ngise studio, I'm doing my current album. Ngise music live ke bazalwane, ngisebenza nobaba umthobisi Ntshangase, usisi Phuthuma Tiso, usisi Buhle Nhlangulela, ubaba Umuzi B. Bazalwane sisebenzile ke about 8 songs esizenzile. Abantu abaningi bayayibuza emakhaya if mhlawumbe bafuna ukuthola uKhanyisile Myeni for imingcwabo or for imshado or for ama conferences, ungabe uyatholakala yini uKhanyisile Myeni? Yebo bhuti wami kakhulu siyatholakala, we are available now. Sesiqalile siyasebenza. So uma ngabe mhlawumbe emakhaya bafuna ukubhuka ukuthi simthola kanjani uKhanyisile Myeni? Okay, singasebenzisa bazalwane ipage la Music is Life. I-information yonke nizoyithola khona, iphinde niyithole nasepage lami Khanyisile Myeni, yonke information nizoyithola lapho. Siyabonga.